Samile kanjalo bazalwane ozoshumayela phakathi kwethu namhlanje is one of the sons of this house that we dearly love and very committed to this ministry. Undlamlenze igama lakhe awubazalwane baba uSipho Thembo Kuhle mina ngimazi ngoNdlamlenze lo Thembo Kuhle ngiyawukhohlwa ake sibamukeleni bazalwane. He is a blessing, a very respectful one, young man, and a loving young man. Ongashadile balibonga igama lenkosi ngisabakhulekela. Hallelujah. Bazalwane ngiyabingelela ekseni ngegama lika Jesu. Amen. Lengxenye le ethi ongashadile. Amen bazalwane. Sithanda nje bazalwane ukubingelela uNkulunkulu ekseni. uNkulunkulu onothando. Ngibingelela uMoya oNgcwele, ngibingelele uJesu Kristu ubemunye. Ngegama lika Jesu. Amen. Ngibingelele ubaba wala ekhaya, ubaba Masuku. Ngibingelele umama uMasuku. Ngibingelele noImani. Ngibingelele ama-elders wonke, omama bethu, obaba bethu bonke. Ngibingelele osisi bethu, obhuti bethu, uSunday School, ama-worshipers, uMageba. Sanibingelele egameni lika Jesu. Amen. Bazalwane, akukho lula ukuma phambi kwenu, kodwa nje ngizozama ukumhlonipha nesikhathi sizozama ukuthi sisheshe ukuphuma namhlanje. Haleluya. So nje kulo 2 hours wami engizobe nguthathile. Ngizocela nje bazalwane ningibekezelele. Sizogijima bazalwane. Sifunde uNehemiya chapter 4 uvesi 17. Nehemiya chapter 4 ivesi 17. Soze laphe amandla, soze laphe amandla, soze laphe amandla, soze laphe amandla, chapter 4 siqale ukufunda kuverse 17. Isihloko sithi izitha ziyabahlupha abakhayo, abavusayo ugange nabathwalayo imithwalo bazithwesa, benza umsebenzi ngesinye isandla, nangesinye baphatha izikhali zabo. Nabakhi bonke
babe nenkemba ebhincwe ezingalweni zabo bakha kanjalo. Owabethi icilongo wayengaseceleni kwami, ngokuba ngangithe kwabakhulu nakubabusi nakwabanye abantu umsebenzi mkhulu ubanzi. Sahlukene ogangeni, omunye ukude nomunye. Noma kuyiphi indawo lapho nizwa khona ukubethwa kwecilongo, buthanani khona nize kithi. uNkulunkulu wethu uyakusilwela. Saze senza nathi umsebenzi wethu. Ingxenye iphethe imkhonto kusukela ekuqaleni kokusa kuze kube izinkanyezi. Kanjalo ngaleso sikhathi ngathi kubantu, ilowo nalowo kahlale nenceku yakhe phakathi kweJerusalema ukuba zibe ngabalindi bethu ebusuku zisebenze emini. Mina nabafowethu nezinceku zami nabalindi abangilandelayo kwakungekho kithi owakhumula izingubo zakhe. Lona lowo wayenesikhali esandleni sakhe. Amen. Amen. Icilongo selizokhala Magithi sifunda uchapter 1 uNehemiya bayasichazela ukuthi uyindoda ngakabani, and uma besuka bayasichazela ukuthi uNehemiya ubekuphi. Haleluya bazalwane. So uvakashelwa abanye bakubo, uyababuza ukuthi
ngabe kunjani leJerusalem. Sebeyamchazela isimo saseJerusalem ukuthi ama-walls aseJerusalem abhidlikile. Haleluya. Ngenxa yempi eyayikhona namasango akhona bawashisa ngomlilo. Haleluya. Uthe uma ekuzwa lokho lithi izwi wakhala. Verse 3 uthi bathi kimi insali eseleyo ekuthunjweni lapho ezweni isekuhluphekeni okukhulu nasehlazweni. Ugange lwaseJerusalema lubhidliziwe namasango alo ashisiwe ngomlilo. Ngathi lapho ngizwa lawo mazwi ngahlala phansi ngakhala izinyembezi, ngalila izinsuku ezithile, ngazila ukudla, ngakhuleka phambi kaNkulunkulu wezulu. Amen. Amen. Thema isuka lapho esethandazile lithi izwi uNehemiya waye icup bearer, waye ngumphathi wesitsha sewayini, eseva kwitafula twali iRoyal Table, etafuleni lenkosi. Amen. Uthemba ngabe ewenza lo msebenzi kule process yakhe kukhona la khona vele khona enkosini, wavele enomunyu, wavela engumuntu ongavamile ukuvela ngalowo ndlela avele ngayo. Amen. Inkosi yambuza wase washo ukuthi isimo sime kanjani, wacela ukuthi asuke ayolungisa. Haleluya. Thema kusuka lapha inkosi yamnikeza wacela ukuthi umbhalele incwadi so that azoba neaccess, azoba ukuthi akwazi ukungena andlule endaweni ethile, akwazi ukungena ngisho nasehlathini elithile ukuze kuzogawula kwenziwe nani for immaterial. Haleluya. Ngiyashesha bazalwane. Amen. So uthema isuka lapho ke wahamba washona khona eJerusalem. Mayesefikile ebusuku wafike wasaveya, wahamba lonke ubonda ehlola ubonda. Haleluya. Mayisuka lapho basekhuluma nabakhona ukuthi kumele sivuse logange. Uthe uma sekwenzile lokho bavumelana, kwaba khona iconversation ekhona yokuvuma, kwaba khona ukuthi banenhliziyo ezifunayo nezivumayo. Haleluya. So naseliqala lakhiwa ke ugange lwakhona. Amen bazalwane. So uma simbuka uNehemiya eyedwa, sibuka iposition yakhe esigodlweni senkosi. Iposition ayekuyo, umsebenzi wakhe wawubaleke ngalendlela yokuthi uyena okumele agade inkosi ukuthi mayingafi. Haleluya. So umsebenzi kaNehemiya bazalwane ubaluleke ngalendlela, ngangokuthi uma ngabe bezomselecta noma bezokhetha ozoba umphathi wesitsha senkosi, babheka icharacter yakhe, babheka isimilo sakhe, ubiyela uqobo lwakhe ukuthi uhlobo njani lomuntu, ngaphambi kokuthi bamthathe bazombeka azoseva etafuleni lenkosi. Haleluya. Kukhona ukufundiswa khona lapho ukuthi kumele aqeqeshwe ukuthi siphathwa kanjani lesitsha. Amen bazalwane. Character nama characteristics kumuntu abalulekile bazalwane. Ukuthembeka kwakho, ubumsulwa bakho, ukwazana noNkulunkulu kwakho kubalulekile. Amen bazalwane. So kwiposition ayekuyo
wayegada ukuthi inkosi ingafi ngokuthi iwayini ayiphatha ezoletha etafuleni kwakumele testwe uye qala. Uma ngabe lelo wayini linobutha lizoqala lilimaze yena qala bese lingasasondeli enkosini. Haleluya. So zibalekile izinto. So ithema ngabe yenzeka yonke into eyenzekayo bemtshela ukuthi indaba zinjani wathi uma ereceive zamlimaza. Haleluya bazalwane. Uma zimlimaza wakhala isikhathi esithile. Uthema isekhalile isikhathi esithile. Kwase kwaba khona ukunqamuka kokukhala kwaqala manje enye process elandelayo. Amen bazalwane. Uhambeni lwethu sizohamba sihambe kube khona izinto ezisihluthulayo kube khona izinto ezisiathekayo. Haleluya. Uvumelekile ukuthi ukhale kodwa ekhaleni kwakho kumele kufike la khona ukuqhamuka khona. Haleluya bazalwane. Uvumelekile ukuthi ungakhala ngendlela okhala ngayo kodwa uma ngabe sewukhalile ungakhali umlibe khala kube khona ukunqamuka. Haleluya bazalwane. Thema sekukhona ukunqamuka ekhaleni kwakhe qala manje waba umuntu othandazayo. Amen bazalwane. So ukukhala kwakhe uyazana noNkulunkulu kodwa ukukhala kwakhe kuyamphusha kumphushela ekutheni ngiyakhala ukukhala kwami kuzohamba kunqamuke but uma ngengahlela kwiprayer akunqamuki mangabe singena kwiprayer. Iprayer yethu iqhubeka waya ayinqamuki and iyona esondeza noNkulunkulu. Haleluya. So uthe uma ngabe ngena kwiprayer and fasting kukhona inyanga evelayo inyanga Kislev. Uma ngabe sihlola kuvela ukuthi inyanga kaNovember noDecember. So ekutheni abe neprayer ube neprayer isikhathi eside. Amen bazalwane. Ube neprayer isikhathi eside. Khumbula ukuthi kumele njalo uma evela enkosini iposture yakhe ubiyena ukuvela kwakhe enkosini kubalekile. Kumele avele ewumuntu okwatile, kumele avele umuntu onomunyu ngoba uzoshintsha imood yenkosi igcina ingasadli and bekuyicala. Amen bazalwane. Kodwa ukuvela kwakhe kumele avele njalo ewumuntu obukeka emuhle ebusweni ebukeka ethokozile. Haleluya. So we process your prayer and fasting. Yathatha isikhathi sayo. Uthe uma ngabe eqala siyawufunda nomkhuleko wakhe ku chapter 1. Uthe mayeqala waqala wanxusa uNkulunkulu wavuma izono evumela nesizwe izono. Haleluya. Yaqhubeka iprayer yakhe ecela uNkulunkulu kanjalo kule prayer yakhe ithathe isikhathi. Amen bazalwane. Ithathe ini isikhathi. Haleluya. Ngixolele bazalwane. Iprayer yethu ithathe isikhathi esingakanani? Prayer yethu ithathe isikhathi esingakanani? Kukhona nokwenzeka uthi usembedeni uthi konje isali sibamba lapho baba lala nawe. Haleluya. Senyalala. Prayer yethu ekusemazivuka size senze izinto sesikhohlwe konke ukuthi kumele singabe sithandazile. Amen bazalwane. Cha bazalwane singabantu kumele sivume icala simele siwavume abantu. Amen. Mele sivume bazalwane masingathandazi mele siwuchaza sithandazi. Haleluya. Masithandaza kumele sivume futhi ukuthi siyathandaza. Amen bazalwane. So kubaleke ngalendlela ukuthi ube ne prayer life. Ngicizelela
Ukuyimfundiso zabamasuku mangabe sifundisa ngeprayer. Iprayer bazalwane ibalulekile. Kukhona into evela eBhayibhelini abayibiza nge-meditation, ukuzindla. Uma ngabe sikhuluma ngokuzindla noma i-meditation yabantu abakholwayo, uhlobo lomthandazo olungapheli. Amen. Uqhubeka kwe-worship yakho noma ngabe sekuthiwe amen, kodwa ubuqhubeka ne-worship yakho. Haleluya bazalwane. Siyayidinga singamakholwa, singabazalwane. Because uma ngabe singezi ukuyibamba lemfihlo ye-meditation yokuthi uma ngabe sesiqedile ukuthi baba egameni lika Jesu Kristu amen, asigcini lapho, iyaqhubeka indaba. Haleluya. Uma sifunda izwi lithi thandazani ningaphezi. Haleluya bazalwane. So i-meditation yamakholwa iyadingeka. Le meditation ayifaki ukuthi uthule bese uthwani ucabange ngawe no. Kule prayer le prayer qala iprayer yokuthi ube nestudy wena noNkulunkulu nezwi lakho, nezwi kaNkulunkulu neBhayibheli lakho. Amen. Ngeke ube nayo imeditation ungalifundi izwi. Ngeke ube nayo iprayer life effective empilweni yakho ungalifundi izwi kaNkulunkulu. Kuyadinga ukuthi ulifunde izwi kaNkulunkulu ukuze uzothandaza usebenzisa izwi kaNkulunkulu, not elakho but elikaNkulunkulu ohlale noNkulunkulu nalo phansi. Haleluya. Sisonke bazalwane. Ngibe nakho ukuthi ngiyafisa ukuthi ngathi makungenzeka umuntu nomuntu abe ngelakhe iBhayibheli eliphathekayo. Because uma ngabe uzongena kwi-Bible study yakho oyihlelele wena yona, akukho lula uma uzosebenzisa ifoni, ziningi izinto ezokuphazamisa. Siyavuma bakhona o-flight mode nani, kodwa ifoni iyakwenza ukuthi uphinde uphume. Kodwa uma uhleli nezwi laNkulunkulu neBhayibheli leli elikanje, kuba lula ngoba awukho eduze kwayo ifoni. Haleluya bazalwane. So uma ngabe uba nawo lawo ma-studies nezwi kaNkulunkulu, kuba lula ukungena kwi-prayer, uthi ungene ukwisimo esithile uphume sewuhlukile. Haleluya bazalwane. Uma sikhuluma ngayo i-meditation, uthi usulifundile izwi kaNkulunkulu, uqeda ulihumushe ulikhulume. Uma ngabe izwi kaNkulunkulu kuba ufunda isection about healing kaNkulunkulu, kubalekile ukuthi uma usufundile ngesection yaleyo section leyo ye-healing, humusha lomhumusho lowo kwaleyo section noma lelozi lihumushe ulikhulume lize livame kuwe. Amen bazalwane. Sikhuluma nge-meditation, uyalifunda ulihumushe. Uma lithe uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu uyaphilisa, and akushintshi umbhalo unjengobunjalo. Malithe uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu njani uyaphilisa kusizwe likaNkulunkulu. Njengoba ulifunda wena ufunda ukusho kwakhe, and uma usukufundile mawusuyabuye ngeprayer uya kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu uthe uyaphilisa. Amen. Mbangela isicefo uNkulunkulu ngalokho. Mandla e-meditation yabazalwane. Amen bazalwane. Uma ngabe lethi ulifunda uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu uyaphilisa, uNkulunkulu uyaphilisa until kuze kunqamuke ukusho emlonyeni wakho.
kodwa inhliziyo yakho ilokhu isonjalo ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa. Kodwa uNkulunkulu njani uyaphilisa until lento izikwenze uyivume ukuthi uNkulunkulu uyaphilisa. Amen bazalwane. Asifundi kuphela bese siyafunda thina sikhohlwe. Amen bazalwane. Uma seliqalile endlebeni zethu sanibona ngamehlo ethu, sanifunda ngomqondo wethu, langena engqondweni yethu, siyahumusha. Uma sesihumusha siloku silisho njalo. Ngisho noma ngabe kuthiwa uhleli nabathize, uma uhleli nabo lokubalalele bekhuluma kodwa imishilo lento kuwe ngaphakathi ithi uyaphilisa, yena uNkulunkulu uyaphilisa. Ilobishilo kuwe ngaphakathi. It doesn't matter ukuthi usestoro noma ukuphi ubinqola, kodwa mawuhamba ukuthi yena uyaphilisa. Hallelujah. Noma ngabe uyabuza ubuhlungu, ngiyabuza ubuhlungu, sasebuhlungu, kodwa yena uyaphilisa. Ulisho lize livame kuwe. Hallelujah. Abathi mabekhuluma ngesilungu bathi lifunde izwi until you become izwi. Amen bazalwane. So ukuba yizwi kaNkulunkulu ukuhlala nalo qala kwi-study, ukustudisha, masuqedile ukustudisha bese uhamba nalo njengoba linjalo. It doesn't matter ukuthi awufunde Sunday noma ngabe after 2 weeks usakhuluma izwi lodwa enhlizweni yakho usaseyizwi kaNkulunkulu. Lelo izwi malingasuki kuwe, hamba ngalo. Uyaphilisa. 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 Amen bazalwane. Izwi kaNkulunkulu. Power in meditation. This healing beyizwi, kodwa manje amandla healing ayareleaseka ngoba uhumushe njalo. The time uhumusha, your faith is becoming, your faith is receiving from God, your faith is getting trained, your faith is developed. Nawe ngoba unokushilo njalo uyaphilisa. Uyaphilisa. Amen bazalwane. Siyarelease. Uyabona ukuthi umoya ogcwele uhleli kuwe, umoya wakho. Qala manje sirelease amandla because ubuka your faith, ubuka amandla okukholwa kwakho. Ngoba manje uthatha intando yakho wayinamathisela, wathi ngifuna intando kaNkulunkulu, nginamathele kuyo manje. Uma ngabe lithi uyaphilisa, intando yami ithi ngeke ngiphile, kodwa intando yezwi kaNkulunkulu ithi ngiyaphilisa. Amen bazalwane. uNkulunkulu uyawadedela amandla. uNkulunkulu uyawadedela amandla. Awuhleli makukhulunywa bethi hlalani noNkulunkulu bazalwane, hlalani noNkulunkulu bazalwane. Abazalwane ngiyabavumela banawo ukuthi how to kanjani. Hallelujah. So uma ngabe kufundwa, mina ngijabula bazalwane ukuthi ngathi uma ngabe ngifika kule bandla ngathola kukhona ukudla, ngathola kukhona umsoco, ngathola ama-ingredients wonke wezwi ekhona. Hallelujah bazalwane. Siyakhula ekholweni, siyakhula ekholweni. Ngale ndlela ukuthi i-meditation i-personal. Akekho omunye umuntu ozomeditathela ngaphandle ukuthi wena uzenzele wena. Hallelujah. Kenze kube sebuhlungweni bafike bathandaze, bakuthandazele, bakusupport, bakunika amandla, bakuqinise. But uma bephuma, uma ususele wethu, siqale zehle, qale phansi ubuhlungu,
ungaqala ungazi ukuthi uzokwenza nje bengazathi abafikanga. Ngifuna ukuthi namhlanje this meditation yento iyasebenza ngoba iyathwala lokho abakushilo wakubamba uma kuphuma ezwini uyibona ukubambayo uhambe ngakho indlela yonke. Amen bazalwane. Uyaphilisa. Uyaphilisa. Ngisho nemathiwa uhleli etekisini. Uthi uma uhleli nabathile begula. Ngenxa ukuthi lento manje iyaphumela ihlali ngaphakathi. Iyaphumela ngaphandle ekuphumeleni kwayo iyafafazeka. Kube khona abathi uma behleli kuwe bathi ayishi. Yazi ngithola kukhona ukaquluka kwezinto empilweni yami. Uhleli nalomuntu. Amen bazalwane. Uthi noma ufika khona basho bathi uNkulunkulu. Hallelujah. So, meditation bazalwane balulekile. Akudingi ukuthi uzuzume phambi kwabantu ubonakala uthandaza. Dinga nje ukuthi ubuyisho ngenhliziyo. Ubuyisho ngeqondo. Ubuyisho ngenhliziyo. Your soul yakho ize ifane ngamashi nokushiwo umoya wakho bafanelane bafanisane ngoba your soul ubuka ispirit sakho sinoNkulunkulu and your soul is becoming your spirit and your spirit is filled with umoya ongcwele. Hallelujah. So it's afanayo until isoul ibambe. Amen bazalwane. Siyaqeda bazalwane. So uma ngabe sifunda incwadi kaNehemiya ngiyaxolisa ukuhlala kule meditation ukuthi ibaluleke kakhulu. Ibaluleke kakhulu ngoba uma ngabe ingazange ifundiswa abazali bethu sithina ngokubaba uma bethandaza singayi-understand indaba yabo ukuthi kanti indaba yabo ikuphi. Thina sithina sihamba sihluleka sihlalele phansi awu ayingekho. Kanti bona bayibambile lento. Amen bazalwane. So ibalulekile ngoba iyona ekuthwalayo endleleni. Ngoba iyona ekwenza ukuthi ube namandla, iyona eqeda ukusaba, iyona ekwenza ukuthi ube yikholwa eliqinile. Uma uhleli nezwi kaNkulunkulu lizungeze engqondweni yakho, kukhona izinto ezishintshayo. Kukhona ukubhawa okukhona. Kukhona ukwamukela iblessing kaNkulunkulu. Kukhona ukuthi izwi kaNkulunkulu selenza ukusho kwalo kuwe ngaphakathi. Amen bazalwane. Thema ngabe sithandazile wazinika isikhathi sakhe ithandaza uthe uma ngabe esevela enkosini uvela ungumuntu obonakalayo ukuthi akamuhle ubuso bakhe abusombulukile. Amen. Inkosi ize iyambuza kungani nje uyalichaza udaba lwakho ukuthi udaba lwami lumi kanje. Ucela ngisho nokuphuma ukuthi akathathe lifu ahambe ayolungisa ama-walls of Jerusalem. Amen. Thema isihambile wabuka ama-walls of Jerusalem. Omunye nomunye phakathi kwethu unawo ama-walls abhidlikile. Kukhona la khona ofike washayeka khona walimala. Hallelujah. Ama-walls aseJerusalem abhidlikile. Kubiza ukuthi uhambe uyowahlola ubheke ama-damages akhona. Uma usubhekile ama-damages akhona then uzothola ithuba lokuhlala phansi ukuthi ukwazi ucalculate ukuthi sidinga imaterial engakanani. Sidinga ukuthi sipeshe senzeni. Hallelujah bazalwane. Angithini sithi uma ngabe sesishayekile the only thing esidingayo ukuthi sibe right.
kodwa manje kuyadinga ukuthi revisit the damage, uyocheck ukushayeka. Sathana ushayela ama-walls, bengempi bashaya ama-walls afa, bashaya ngisho negate balishisa lasha igate. Amen. Revisit, uyela uyocheck ukuze ungeze ushawa yithi lodwa kaningi. Amen. So uma ubuyela ucheck, ubheka ama-damage ukuthi angakanani, ubheka umsuka wethu ukuthi ama-roots alenkinga aqhamukaphi. Kuyingozi ukubheka ama-fruits enkinga ngoba angeke uyinqobe, but kubuhlakani ukubheka ama-roots ento ukuthi lento ama-roots ayo. Hallelujah. Ngiyavuma bazalwane, thina sibheka amafutha ento, kodwa siubheka umsuka esikhathini esiningi. So kukho lokho kubalekile ukuthi siyocheka. Once watheka ubheka impande, usidika ithuba elanele lokuthi lokhu ngiyaqabula la ngiyastopha la ngenza ukuthi ngendlela obuke ngayo bese ubuyele enkosini uthi uNkulunkulu cela usizo lwakho. Haleluya bazalwane. Amen. Umthandazo mawusuthandazile awusho ukuthi lo mthandazo wena usuneplan eliphelele. You have to pray. uNkulunkulu angenelele. Umthandazo uyi-foundation. You have to pray. uNkulunkulu angenelele. Uma eseqedile uNkulunkulu umgenelela, iplan lakho likaNkulunkulu lohambisana. uNkulunkulu uzokunika ubuhlakani ukuthi uyenze kanjani. Haleluya bazalwane. So kwi-process yokuthi sebeyaqala ke manje bayakha, uma ngabe bakha beqala bakha, kuba khona ama-enemies athile awu-3 afikayo. Uma ngabe fika lama-enemies lawo azomelana nomsebenzi abawenza, azomelana nobuhle bento obuzokwenzeka. Baqala babagolomba basho okuthile ukuthi lo bonda kuyoba njani, lophinde libhidlike kanjalo kusho ama-enemies alento oyakhayo. Kanjalo kama-enemies. Lalela bazalwane, wena unohlobo oluthile empilweni olungakufuni. Haleluya. Siyayivuma le bazalwane. Unohlobo oluthile empilweni olungakufuni. Kunohlobo oluthile empilweni yakho olumelene ne-success yakho, nokuphumelela kwakho, nokukhula kwakho, umelene nakho. Into ebuhlungu ukuthi kuba nzima ukubona. Haleluya. Qiniso lapho. Kuba nzima because abantu ohlala nabo ngeke ubazi. uNkulunkulu kuphela okuvezelayo. Amen bazalwane. Kunama-enemies amelene nomshado wakho. Bangasuvumela ukukhuluma ngomshado. Haleluya bazalwane. Kunama-enemies amelene nani? Nomshado wakho. Kunama-enemies amelene nokuthi uyasebenza. Kunama-enemies amelene nokuthi wena iy'ngane zakho ziyasucceeda and wena ezaba azindawo. Kunama-enemies amelene nokuthi njalo ngeSunday uyeza esontweni. Kunama-enemies asesontweni amelene nokuthi unikela ngemali engakanani. Haleluya. Sisonke bazalwane. Xolisa ukukhuluma. Kodwa iqiniso.
ngabe njengoba kade kushunyelwa kushumayela kwenzelwa ukuthi ube nolwazi oludeep, i-relationship yakho noNkulunkulu ibe strong. Angeke bayi-understand imfihlo ebambile ngoba unikela. So wena okwakho uqhubeka wenze lokho. Amen. Noma ngathiwa kuthiwani bamelene nayo. Kwakunjalo-ke naseJerusalem njengoba kade bezama ukumisa lama walls babuyisele esimeni, babemelene nomsebenzi ababewenza. Amen bazalwane. Kumele sivume ukuthi imindeni yethu ukhona la khona ineyinkinga khona. Kumele sivume ukuthi empilweni yethu khona la khona sibe neyinkinga khona. Kumele sivume ukuthi nathi uqobo lwethu siyingozi kithi uqobo lwethu. Amen bazalwane. Because singabuka okwangaphandle, but uma ngabe uzoba yidanger kuwena uqobo lwakho olunye uhlobo lwento ke manje. Amen. Sengiyahlala phansi. Mele sivume bazalwane ukuthi sishayekile. Mele sivume isibhaxo. Kumele sivume lapho nisidlule khona nalapho okudelejeke khona. Mele sivume ukuthi yebo kunjalo. Kodwa manje ngiyi-process of fixing. Ngiyi-process yokuthi uNkulunkulu aka-restore. Ngiyi-process yokuvuma kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ama-damages siyawabona, ubuhlungu ubunzima nanani bukhona, but sibuyela kuwe njengamanje. Amen bazalwane. Sibuyela kuwe njengamanje. Lama enemies ngalendlela akadeza ngayo kadeza njalo kuze kufike kwipoint la khona baze ba decide ukuthi no, omunye nomunye makagade isikhathi sakhe, omunye nomunye makaphathe isikhathi, omunye nomunye makube khona umuntu ophatha isikhathi. Lithi izwi abanye babesebenza ngesinye isandla nangesinye isandla siphinde futhi siphethe isikhathi ukuthi noma ngabe sibhizi siyalungisa kodwa singakhohlwa ama-enemies ukuthi akhona. And noma ngabe isiphi isikhathi angagadla, but thina kumele sihlale silungisile bese silungisele ngisho nangama-weapons ethu ukuze mayegadla sikwazi ukuyivikela, sikwazi nokulwa nama-enemies amelene nokusebenza kaNkulunkulu. Haleluya. Kukhulunywa nge-armor ukuthi qokani ukuthi bazalwane be ready. Qokani nibe ready. Ngoba uma ningekho ready ngisho namakhaya isiphila kukhona ukuthi ikhesi nyane khona, and kuleyo khesi nyane khona and wena uphila lapho. Ngoba uphila lapho mawube different, uphile kube ngazathi uhamba awuyifuni lento i-affect, kube ngazathi wena uhamba uyayibona ukuthi nansi futhi nansi kodwa ufuna ukuphuma. Haleluya. Masikhuluma ngokhondono nasemakhaya ukudestroy uqonga phansi ngoba sikhuluma ngama-spirits, and if wena ukho i-spirit bazalwane lithi izwi abamkhonza ngani ngomoya. Uma ngabe uthemba kwi-spirit noma ungena kwi-spiritual world, it's very important isishilo sathi izwi laNkulunkulu kumele ulazi, ngoba kubuhlungu ukuthi unganyabekisa nje ngicela baba uzosana ukuthi akukho lula ukuthi unganikeza umuntu isibhamu engatrainelwanga nesibhamu. Haleluya. Ngoba uzoqala ishaye, uma ingashaya uzoshaya abanye.
So uma ungena kwi-spiritual world, it's very important ukuthi izwi kaNkulunkulu kuliphethe, because lapha kwi-spiritual world kudilwa ngolwazi ukuthi wazi kangakanani ngezinto zikamoya, wazi kangakanani ngezinto zikaNkulunkulu. And if uyangena and you empty, awazi lutho, ulwazi nezwi kaNkulunkulu alukho, usengozini. Uzobuya nohlobo oluningi lemoya. Ku-spiritual world bazalwane, kuthiwa ngena kanjani? The moment uthatha izwi kaNkulunkulu babe egameni likaJesu, ulifunda, you are entering i-spiritual world. And ukuhlala kwakho lapho, uma ngabe umoya wakho ungekho connected to uNkulunkulu nomoya kaNkulunkulu, uba sebungozini, ngoba uzobuya nezinto eziningi oyilalele wayitshela ukuthi zisho uNkulunkulu kanti akusikhona, seshiwo yisitha. Sisonke bazalwane, kubalulekile ukuthi umqondo wethu siprotect and ukuprotect ukunikela kuNkulunkulu. Uma unikela kuNkulunkulu umqondo wakho, uNkulunkulu uyakwazi ukuprotect. Noma ngabe kuthiwa usungena emthandazweni, ungena kwi-spiritual world, uNkulunkulu nawe and uNkulunkulu uyakuguide. And noma ngabe kuthiwa kukhona othi uyaprofeta, qala ubheke imbali ukuthi imbali ithini. Qale manje ukukholwa kwakho ukutshela ukuthi umlalele, umlalele akhuluma, ngoba lento yokuprofeta inalento ethi osuswile uresponde wathi. The moment uresponda uvumelana nakho, shothi kuyoba njani. Bazalwane, uma ngiyabekisa, ngicela ukubekisa ngoimani. Uma kuthiwa umama kaImani, kancane kancane, ayoyisilima wena, ayoyisilima wena, uyisiphukuphuku wena. Wenzani? Esabanjani? Hallelujah. Ukufunda izwi uyibeke kwi-position yokuthi wena thatha izwi ulisho njengoba linjalo empilweni yakho. Ngamanye amazwi, leli izwi liyaprofeta wena elikaNkulunkulu. That is why kubalulekile ukuthi uma usuzwile ukuthi kuthiwa no ngeke uzuphumelele, but bese ubuyela kuJeremiya 29 verse 11 elithi ngizokunikeza ikusasa elihle, hallelujah, kusho uNkulunkulu. And you go back to the ubheke lona ukuthi litheni, bese uthola i-alignment ukuthi kulokho okushiwo nalokho okushiwo yiso. Ngene emva kwalokho sowumele manje ukuchuza ukuthi ngabe ngiyaka-right noma ngabe ngiyaka-left. And the moment uchuza, yila khona kwenzeka izinto. Hallelujah. Umathiwa ngeke wena uzophila, uyesu uyaphilisa, uNkulunkulu uyaphilisa, ngemvimbo yakhe siyaphiliswa. Ebese uqeda uhumusha usumelene manje. Yabona wena ukwi-kingdom kaNkulunkulu, so i-kingdom kaNkulunkulu representwa nguwe ngaleso sikhathi, and ubhekene ne-kingdom kaSathane. Hallelujah. Njengoba ubhekene ne-kingdom kaSathane, uzokhuluma izwi-ke manje kubonakala amandlezi ukuthi uyaphilisa. Njengoba ephilisa uyaphilisa, akekho omunye uzokuphilisa, uyedwa ophilayo. Hallelujah. Uma uthatha ifoni yakho yakwa-iPhone, uma isifile bese uyithatha uyisa ku-my friend. Hallelujah. Ukuthanda umsini, my friend uzokutshela ukuthi 600 nyanga uzoba right. Akhiphe ikhokhe
my friend ngoba ama-parts afakwayo akusesiwa ama-parts original. Ama-parts afakwayo akusesiwa ama-parts akwa-iPhone. Sekufakwa olunye uhlobo lama-parts. Hallelujah. Kodwa mayifike thatha inkosi ka-iPhone. So kanjalo nathi masikhona asibuyele kuNkulunkulu. Ngoba le moment uhamba uyabamanya uNkulunkulu uzofaka amanye ama-parts ongabhelongi kuwena. Hallelujah. And the moment uhamba uyofuna olunye usizo kwenye indawo uzoba nenkinga yokuthi uzofaka amanye ama-parts. And ukufaka amanye ama-parts igaranti ayikho. Yosebenza mhlawumbe ngo-6 months inyanga uyibone ibhanya. Kodwa uthi siyafa sekuwusi uyayishaya njalo uma uyivula uyishaya esikhathi yaphapha. Uthanda iphapha uthi siyasebenzayo. Haleluya bazalwane. Ngelinye umuntu wami weza nefoni esengomsile lapha ngathi ayisashuthi mntaka bhuti ayisashuthi. Wenza lo ikhandephi? Ikhande lapha la kuma friend. Athi uyacheck base sizecheck. Sivula ikamera nani sithi kanjani mashuthi. Sabheka manje sayiphendula sabheka ikamera ngemuva. Kamera isekho. Kamera bayikhiphile and the moment uyakhona kulabo nalabo ufuna usizo kubo uzolimala ngoba khona izinto engeke isafunction kahle. Haleluya. Kukhona ngeke kusasebenza kahle. And uyozibuza uzosho njalo ukuthi kusele ngathandaza kulungi. Sele ngathi lutho you belong kwenye kingdom. Ngoba uma si-introduce kule kingdom si-introduce ngegas. Uma sifakwa khona si-introduce ngegas. And asazi. So kuba ukuthi akulungi kodwa uma ngabe si-step into the blood of Jesus. Ninamandla lelo gazi ukuthi konke okungasibuyisela emuva kabe kusasebenza. Kodwa kube igazi likaKristu esihamba kulo esihamba ngalo silithwele igazi likaKristu elithi sihamba noKristu akukho okungasithinta sihamba noKristu uNkulunkulu wethu uyasilwela njalo. Haleluya. Noma wonke udinga ukulungiswa. Lobo kuhlungu udinga ukulungiswa. Lobo mzima udinga attention yakho. The more we ignore the more isolibuyile. Kodwa once wadila nabo wayinika isikhathi ukuthi kuzodila nale moto ngoba lithi ababamkhize babebhizi belungisa loboda abakwandlovu babeseceleni kwabakamkhize abakamkhize beseceleni kwaSithole belungisa be-united. Haleluya bazalwane. Fix it. Sisonke bazalwane sithini fix it. Ngekho umunye umuntu ozokulungisela ukuthi umntwana wakho uyafaila. Ngekho umunye umuntu ozokulungisela. It's only you odinga ukuthi uthathe isinqumo. It's only you odinga ukuthi uthathe igxathu ukufixe lokho. Haleluya bazalwane. Nje sisahlonipha uBabasuku ukuthi yazalwane ngicela ukubonga ithuba ukuthi nilalele igama likaJesu Kristu.